Mina nje ngumthandeni wakaManqele igcokama elisha idabuke entabeni zasale eMatuba eMdejeni School la ngiqhamuka khona kodwa ke ngokuzinza ngiseGoli cha bafutha okuningi nje engicabanga ukuthi kuyasihlanganisa njengamanje namasitibana ngakho okubalekile nje lokho ukuthi igcokama elisha liphumile ngoNovember last year kulonyaka ke igcokama elisha ilwa nje semathini nasesitolo futhi ahlale eshalofini yabo kakhulu bafutha basakufana ukuthi bebe noxhaso bethenga umculo wona ngoba ngibonile umvuzo selokhu iphumile album impela ngiyathola amafoni angena left and right abantu bejabula futhi bebonga umsebenzi omuhle ngenzele bona okubalekile ke futhi njengamanje lokho kune-album kaMthandeni mina njengoba ngingachaza ukuthi ngiphinde ngibe igcokama elisha ngibese ngomthandeni ama-album ngiwakhipha ngabili ngonyaka ngikhipha ngoGudi mangikhipha ngoGudi ngama-Easter nabasemzini ngikhipha Umthandeni mangikhipha ngoGudi ebese ukuthi ke ngoNovember ngikhiphe igcokama elisha unyaka yonke ke nje bese kulamule iGudi okubalekile ke lokho Umthandeni uyeza ngoGudi futhi amalanga uma nje ngibhizi ne-album kaMthandeni entsha ngifisa ukuqinisekisa lokho noma ngifuna ukuqinisekisa lokho ngicela mfowethu ukuthi uready i-album kaMthandeni ungayitsheli ukuthi uzozwa lokho kodwa uzozwa isitayile esithe ukuhluka ngoba ngiyathanda ukuthi ngenze imehlunga sonke isikhathi ukuze abantu bebone ukuthi ngibhekiphi nokuthi ke angiyimi ndawonye isitayile ngishintsha Umthandeni ngizobe ngicula engakuphawula yilokhu njengoba ngithi ngizokhipha album ethande ukuhluka kancane isitayile ngoGudi ukuthi ke ngiyathanda ukuthi ngiqhamuke izinto ezintsha ngaso sonke isikhathi nokuthi ke ngifundise abafowethu abanye mhlawumbe abasafufusa kule ndima nabasebekhona kule ndima kodwa ke abasafufusa futhi nakhona kule ndima kodwa abayitshela ukuthi ke sephumelele bafundise ukuthi kahlahle ingoma le kaShumi Nkani leliphi ayilele khona engingakusho nje lokho ngicabanga ukuthi uma ulandela umculo kaMthandeni amagcokama elisha ngicela ukuthi ungesabi ngicela nje ukuthi uyiqhenye ngalokho ngoba ulandela insizwa ngempela umfana omncane kodwa nginsizwa ngesenzo nangomqondo futhi ngikhulile nginobudoda emqondweni nokuthi ke lo mculo lo engiwenzayo ngophiwe ngizocela ukuthi ke abafowethu beyilindele i-album bethi umculo ongiwona wona ngijabula kakhulu lokho engizokwenza nje mhlawumbe kwamanje kuzoba ukuthi nginivezele kancane noma nginizwise kancane inoni elinye leingoma ezobe zikhona kule album ezayo angisho ukuthi ke bese ngizwa umuntu ngoba mangayizwa umuntu uzoxatshana bamushome uhlulwa vumushume ngani usangene bamushome uhlulwa vumushume ngani usangene uhlulwa vumushume ngani usangene khanda uhlulwa vumushume ngani usangene wena uhlulwa vumushume ngani usangene khanda uhlulwa vumushume ngani usangene wena bamushome uhlulwa vumushume ngani usangene wena kunjalo ke nje akukho kudlula lokho ngifundisa ke bafana ngihambe nani ngiyobhatanisa nenze kuzoba ngcono kunalokho sizozwa njengamanje neze futhi kuzoba ngcono kunegcokama elisha kuzoba ngcono kuNomthandeni ngoba khona ngifuna ukukhohlisa futhi ngicela ukuthi umuntu akholele into ayenzayo angabheki omunye umuntu ngoba uzobheka mina uzogcina ubheka futhi uzogcina ushintsha mhlawumbe nakulabo bantu lelo dlanzane belikulandela ugcine mhlawumbe wona ikubeka amabala kanti wena uhlele ukuma lapho lokho kuphiwe mana khona ukuthi Umthandeni unamazwi amaningi ahlukene mina ngamazwi amaningi ahlukene talented ngale ndlela ngozicula ngayo indlela ngithanda ukucula ngayo nangesingisi futhi ngiyacula nangesibhunu ngiyacula manje bangaphika nami ngagcina ke ngempela usangene ekhanda futhi uma ungaphika nokuthi wena uma endleleni yami mhlawumbe udlayela ukugxeka mina noma udlayela ukungibeka amabala ukulawo moya usangene ekhanda njengoba isho nje ngoba bafowethu lokho ngakusho sesiyodibana ngaleso sikhathi siphumele album sihlangane ezitolo bafowethu nibe nenzuzo ezinhle nemini ezinhle ngaso sonke isikhathi ngiyangithanda bafowethu